Let's get izindaba ze-1KZN TV Fundelo Samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Kumuke abathathu ngenxa yesikhukhula KwaZulu-Natal eyasemathulini iyabathimula bokufika kanti ziyande ezodlamela obulili kwelikaMthaniya. Kuthatheke cishe usuku lonke ukutakula isidumbu sowesifazane omuke nomfula injasuthi eNew Hanover eMshwathi kulandela ke isikhukhula. Lo wesifazane umuke nomfula kanye nabanye ababili abangakatholakali ngokuchazwa kwamalungu omphakathi. Isidumbu ke sibonwe wesifazane obehamba nenja yakhe osebeni lomfula waseke ehlaba ikhwelo. Ngqongqoshe zokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi ke abatakuli benze konke okusemandleni abo ukukhipha ke isidumbu emfuleni njengoba kube sivela ngekhanda sincike odongeni sicindezelwe ihlahla kwaze kwaphoqa ukuthi ke kubizwe ugeleje. Kuphoqe ukuba kubizwe ugeleja ukuba uzolekelela kutakulwe isidumbu somuntu oyedwa kulaba abathathu abamuke nezikhukhula kulandela ukungenisa komfula injasuthi eNew Hanover eMshwathi. Namuhla ekseni abatakuli bebelokhu betikatika bezama ukukhipha isidumbu basika nezihlahla ezilengele emfuleni abasondele eduze bathi isidumbu besimpintsheke odongeni lomfula sicindezele nayimfucuza kanjalo nezihlahla sivele ngekhanda. Umphakathi uthi imvula ibingenkulu. Izolo bekushaya o5 ngekhanjeza ntambama bengiqeda kugeza nje ngisathi ngithi ngilungiselele ukuthi ngigibele embedeni ngihlale ngilinde isikhathi sokuthi ngizumeke. Kube nemvulana nje encane nje ayibanga nkulu ibencane imvula esibe nayo. Emva kwalapho sibone ngamanzi nje sengena endlini asikwazanga ukukhipha lutho asikwazanga kwenza lutho sibezivele saphuma nje sanjisa impilo zethu kuphela. Then ngesikhathi sesiphezulu sibonile izindlu ke behamba siyibhekile. Ubese endlini ngaleso sikhathi so ubekezama ukuphuma abaleke cause amanzi kanje seyibhodloze indlu ngemuva. So ubezama ukuphuma abaleke kanti kuvela amanzi emaningi kakhulu egcekeni amthatha ngaleso sikhathi. Wathi uyazama ukusave umuntu ade besebegwilize naye emfuleni kwakuthi bahamba bonke. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ubekhona endaweni yesigameko. Kukhona umzimba esiwubonayo njengamanje silinde team yamaphoyisa ukuthi izokwenza sure ukuthi ifake izinja so that leminye imizimba nakhona noma isimo sakhona sikwazi ukuthi siyenza. Ibhlorho ngiqale kulona manje siyawubona umfula wonke ukuthi isimo sakhona sime kanjani. uDuma uthi bathole ukuthi abantu abaningi kulomphakathi abangaphandle. Unfortunately ke siyathola ukuthi hayi abantu abaningi bakhona abantu abaqhamuka emazweni kakhulukazi lawa seAfrika ngathi lisuthu baningi kakhulu abantu abakhona kulezakhiwo ezikhona. Uma sibacela ukuthi sifuna ukubanikeza indawo bayabaleka ke ukuyisimo kusho ukuthi namaphepha kwezindawo awekho kahle kodwa la bekufanele sibalengisele indawo siyabalungisela futhi already siqalile ka human settlements ukuthi sicela umkhandlu sithole isakhiwo esikahle nje indawo ekahle lesokwazi ukuthi sivuselele imizi nama beneficiaries ekufanele akwazi athola isimo. Oyimeya kulomasipala uMshwathi uthi nayizolo ebusuku kufike idlanzana ehholo. Iningi labo bathi hayi no sizolala kumakhelwane ngicabanga ukuthi abanye babo bebebona lokuthi sebezoba exposed ukuthi they are here illegally. Umphakathi uthi laba abamukile akubona abomtsinti Beze ngumsebenzi abanye la eMshwathi so thina la eMshwathi asona umphakathi uyayiqaya abantu umuntu mayifikile siyazi ukuthi usibani wakabani siphile naye so nje besibazi besihlangana nabemgaqweni. Imbiko ibisaveza ukuthi lisaqhubeka uphenyo lokuthungatha izidumbu zalaba ababili. Ezindabeni ze-1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngisemshwathi. Inkosi esizwe sakwaLuthuli eMgababe inkosi iphathisizwe Luthuli onxuseke umphakathi ukuthi ke usebenzisane nayo ukukhipha ke izitolo zabantu bokufika abaqhubeka amabhizinisi abo kulendawo. Inkosi uLuthuli isho lokho kade kuqhubeka imbizwe bihanjelwe ke amakhosi ahlukene. Umphakathi wakulendawo uqhumise umkekizo kade inkosi isho lesi siphakamiso. Ifika namthwalo hayi angisayidingi bani. Ungakwazi kanjani weMathuli? Niyazi ukuthini la eMathulini? Akukho ngisho uboxa nje. Sivinje ile ifika namthwalo.
awukwazi ukwenza lutho ile ifika namthwalo. Bengicela ningilekelele kubanikazi bale itolo zalabantu bokufika ababanikeza ama right ukuthi babe la bahamba ngisabafuna. Lo mhlangano ubuhanjelwe iso lesilo inkosi Malusi Zondi. Inkosi Zondi ihlaba ikhwelo lokuthi kuba nokusebenzisana phakathi kwamakhosi nosomabhizinisi uma kunomsebenzi wamaprojekthi athinta intuthuko aqhubakalayo eindaweni zamakhosi. Osomabhizinisi abahwebayo eindaweni zamakhosi labo somabhizinisi abamakhosi angeke uzuhwebe endaweni yenkosi ngaphandle kwenkosi engishilo. Usomabhizinisi nosomabhizinisi endaweni akalithuli sizohlangana sizovula isoup kitchen ukuthi abantu abalala bengadlile balale bedlile. Kuyaphela namhlanje ukuthi izizwe zamakhosi kuthathwa imali idlule emehlweni amakhosi ezandleni zamakhosi abantu balale bengadlile hlangana Zulu. Kusenjalo inkosi Zondi iyalele ungizwe Mchunu ukuthi axolise kumfundisi Thulasizwe Buthelezi ongungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngokumethuka esinkundleni zokuxhumana. Nami la ngimemeze khona izwi lami la isihosha noma lafika kabi ngiyakuhoxisa lokho. Inkosi Zondi iphinde yanikela ngamaphasela okudla kwemndeni engama20 yakule ndawo. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngisemgababa ngaphansi kwesizwe sakwaLithuli. Izifundo eziyisikhombisa KwaZulu-Natal ziyaqhubeka nokuqenqeleza ngezibalo zezigameko zodlame lobulili. Lokhu kuveleke esithangameni nabezindaba eThekwini lapho ke uNdunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli evezeke ukukhathazeka ukuthi ke u60% wezisulu zamacala alolu hlobo ngabantwana ke abancane. Abantwana balokhu beqhubeke njalo nokuba yisulu zodlame lobulili kanye ke nemndeni. Sikhathazekile kakhulu ngoba uma sibuka lapha izibalo ziphezulu kakhulu la eThekwini nasemgungundlovu naso esifundeni ugu kanye naseKingcetshwayo zabantu abayizisulu zokuhlukunyezwa ngaphansi kwalomuga lona esukhuzayo obizwa ngokuthiwa phecelezi gender based violence and femicide. Futhi sibone nanezibalo eziphezulu kakhulu abantu abafikile ezikhungweni zethu ezifana no Thuthuzela Center Thuthuzela Care Center mawubuka abantu abawu2013 abafike khona futhi mawubuka ukuthi u65% walaba bantu abafikayo bayizingane labe sababizwa ukuthi izingane ezincane. Lokhu kuvele esithangameni nabezindaba esiza ngemuva kokuba izinkumbi zabakuleli ngeledlule emadolobheni ehlukene bephume umkhankaso wokukhala ke ngalesihlava nokuba ke sithathwe njengenhlekelele. uNtuli uthi ke ukugodla imizwa kwabesilisa kanye ke nezidakamizwa yizo nazinto ezibhebhezela lesihlava. Siyafuna ukuthi kube nezinkundla ezithe ukugxila kakhulu esifisa ukuthi omasipala basilekelele abaholi bomdabu basilekelele ukuthi kube nezinkundla zokuxoxa nabantu besilisa ukuthi akufanele ngempela ukuthi uma kukhona inkinga ekhona kuyena bese eyikhipha ngokuba hlukumeze noma bulale kodwa fanele akwazi ukukhuluma lapha nje emthonjaneni unombiko engocoshile la owesilisa odubule ingane yakhe yentombazane ekhanda wadubula nobethandana unkosikazi wakhe waseyidubula naye ofana ukuyibuza ukuthi ibingekho indlela yokubakhulume ukuze lokho kungamphethe kahle kuxoxe kuboniswane kwedlule. Manje ke sihlabalelo lokhwela ukuthi inkundla zokuxoxa kufanele zande kakhulu. Kulindeleke ukuba osukwini lwakusasa kuqaliseke umkhankaso weinsuku ezili16 wokulwa ke nalesihlava. Amaphoyisa athi ke isikhathi samaholiday siyakhathaza njengoba ke abantwana kanye nase bekhulile besala dengwane. We are particularly concerned
as we approach this particular festive season of the kids and where they are going to be during the holiday periods. And much of our children end up on the streets unattended to by the parents and adults who are supposed to look after them. And you'll find then when a spouse or a partner is at a tavern and an alcohol den and he goes home by the afternoon, there starts the altercation, and often the children becomes a victim of either an assault or rape in this instance. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Asithi shelele edolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukeli bukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokano kwezona ehamba phambili osona namhlanje. Kumuke abathathu ngenxa yesikhukhula kwaZulu Natal eyasemathulini iyabathimula bokufika kanti ziyande ezodlamela obulili kwelikaMthaniya. Owesifazane kwasemthwalume esigodini sasemfazazane kuWard 7 ngaphansi kwamasipala uMzumbe uthi ke usedube ukulanda imishanguzo yakhe nefizio emtholampilo wangakubo iArnold Mfundo Lushaba Health Center kulandela ke ungaphatheki kahle akuthola ke kuyisebenze zakhona. Lona wesifazane washawa ke umphezulu unyakenye nokwamshiya ke engasakwazi ukuzenzela izinto nokuhamba kahle. Uthi ke wabese ecela impesheni kahulumeni kudokotela nabahlengikazi bakhuluma ke amagama lumelayo. Owesifazane wasemthwalume mfazazane kuWard 17 ngaphansi kwamasipala uMzumbe uthi uthola ukuhlukumezeka uma ehambele isibhedlela sangakubo iArnold Mfundo Lushaba Health Center. Uthi akakwazi ukuzenzela izinto ngemuva kokulimala eshawa umphezulu. Uthi usethatha isinqumo sokungasayi esibhedlela ukulanda imishanguzo yakhe kulandela ukuhlukumezeka. Unyaka wesithathu lenguqalayo ngihleli phansi ngalimala idolo ngashawa izulu la igcekeni ngizongena endlini ngaya esibhedlela eThuthwini bangidlulisele Albert yangisa eScottburg ngahlala khona izinsuku ngaphuma ngeza la ekhaya ngahamba eScottburg isikhathi eside nakhona ngigqilazwa iTransport kufanele ngikhokhe u500 wemoto ngicela umakhelwane nakhona ngase ngabona ukuthi hayi ngizoze ngibuhlupho ukubona ngadecide ukuthi ngicele itransfer bangibuyisele eThuthwini ke la ngithi ngizocela khona impesheni hayi bayangichitha sengizame kaningi bangichitha sengize ngadecide nokuye kuyefizo angisayi kwakona nje ngavela decide ukuhlala ngoba nginenkinga ukuthi mangizohamba nje fanele kufuneka imoto angikwazi ukusuka la phandle kwemoto ngihlula ngisho ukufika esangweni. Uthi uke wazama ukucela ukuthola impesheni kahulumeni ngenxa yokuthi useneminyaka emithathu engasindi kodwa udokotela ecela kuyena wakhuluma amaza lumelayo nabahlengikazi ngokunjalo. So bengicela ke ukuthi nje bangisiza ukuthi at least kuphenyeke impesheni ke mhlambe ke kungavuleleka ukuthi ngikwazi ukuzenzela nezinye izinto ngikwazi ukuzenza ngoba even ngisho umuntu ongisizayo anginaye ingane meyihambile kuyenzeka uba bayafikeke mefikile naye abambe lapha umuntu wesilisa akakathinti yonke into kodwa uyayangisiza lapha nalapha ya ingane naye ibuye esikoleni fanele iyochitha ibhakede endlini engisebenzela kulokho zakulona makuthi ngixinekile ngikwazanga ufika etoilet kuyinkinga nje ngihleli nje kanje. Uthi akanayo indlu waphuthwa ukubhalisa indlu yoxhaso lwahulumeni. Okukhulu ke kunako konke ke manje sengigejwe nayo indlu ke wemxhaso ke ngangiyibhalisile ngabizwa ke ngahambisa into zami saya komkhulu lapha mangifika komkhulu kwatholakala ukuthi ngakhe ekhaya egcekeni angibekiwe so fanele ngizama imali yokubekwa. This week ngisalindele ukuthi ngihlanganise ngacela kubhuti anginika u500 ngadayisa okunye kwala endlini kwazame komunye u500 kwayi1000 ngalihambi ngathuma ingane athi ayilihambise enduneni yalihambisa. Qoqoqo lesonto sengiyezwa abantu ilist seyihambile sengisele kanjalo ngoba ngiqedanga ukukhokha u2450. So manje imali bengisake ngisayizamile ke bekuyile 1000 ke manje ngiphatheka kahlungu ngabe sengijabula ukuthi ngizothola indle evulekile indle engihlala kuyona ngathi ngisemqashweni ngoba ngavele ngathi ingane ngala ayibuyise yonke into ibekela kube lula ukuthi ngisukume ngipheke ngisukume ngimpintshekile nje mangingena kwesinye isikhathi ngiyawa mangithi ngiyangena endlini ngimpintshekile nje lokwangempela ngiyidinga lokho and iyanethi indle yami niyayibona nani mangicabanga isimo sayo ukuthi nje ngangithi ngisathi ngiyazama ngiyaphambili nakuke sengivele ngivelelwe lo mshophi. Ukhulumela umnyango wezempilo esifundazweni kwaZulu Natal ucele yonke imininingwane yalona wesifazane ukuze alandelele udaba lwakhe.
Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Lo-ke ongenele umjaho ukuba-ke yikhansela le-IFP Wiseman Langa kuward 17 eMfolozi wethembiseke ukulisukumela udwabe le-Satellite Police Station eseMambuka eNtambanana engasasebenzi. uLanga uveze ukuthi-ke bazoxoxisana nohlalo waleli qembu uThamintuli ophinde-ke abhekeleke umnyango wezokuphepha esifundazweni mayelana-ke nokuvusa lesi station njengoba-ke le ndawo ikhungethwe-ke ubugebengu. Sekuphela iminyaka eyishumi kwavula ngokusemthethweni isikhungo samaphoyisa eNtambanana. Kodwa namuhla asisasebenzi. Lesikhungo iMambuka Satellite Police Station savulwa yilo wayephethe amaphoyisa ngonyaka 2015 uNansi Nhleko yamsana nowayengukhomishana wamaphoyisa uRia Bieka kanti kwakuhloswe ngaso ukuthi kuliwe nobugebengu obudlangile kule ndawo. Usihlalo weIFP esifundazweni kwaZulu-Natal uThamintuli uthi bazohlala phansi nalowo ongumkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uNhlanhla Mkhwanazi ukubheka mayelana nokuvusa lesi sikhungo. Cha ngizolungisa udaba ngoba ngizafuna ukucosha ukuthi kwenzakalani ngoba ngizwe mangiza namhlanje ukuthi kune police station eyavalwayo ngenxa yobugebengu obuyingozi obulapha. Kodwa ngizohlala phansi no Provincial Commissioner ke silibuka udaba lamanzi ke ngoba yithina esiphethe district kufanele kubuke nje ukuthi ngabe inkingi ikuphi. Ngiyazi yaseMfolozi iyona esilele emva kakhulu endabeni yamanzi. Manje ke ngiyazi ukuthi inhlelo zeKing Cetshwayo zikhona zokuzama uxazulula lokho. Izindaba lezi abakwazi ukuyixoxa ezinge nje lo mayor weMfolozi kanye no mayor we-district. Kodwa lo police station ilona engizohamba nalo ngizama ukulubuka ukuthi senze njani ukuxazulula. uNtulo behambele kuward 17 ngaphansi komasipala uMfolozi njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela emva kokudlula emhlabeni kwekhansela le-IFP. Kanti lowo ongenela umjaho kuba yikhansela uWiseman Langa uthi kukhulu akuthembisa umphakathi okuhlanganisa ukulwisana nobugebengu kule ndawo. Enye i-challenge enkulu ekhona la indawo yakithi kuyaziwa imbi ngalendaba yobugebengu. Kangangokuthi izinto zikamasipala izinto ezikahulumeni ezifana nezimoto ama-department amaningi akhona ikakhulukazi uhealth neminye iminyango uma ngabe iza la eNtambanana izosiza kuba nenkinga ukuthi izimoto ziyathathwa kodwa zibe zizemphakathini ukuzosiza umphakathi. Asikwazi ukungabi nayo i-satellite police station kusemgqeni ke lokho izobuya wakwasithembisa kuPremier ukuthi izobuya njengoba yayikhona izobuya izosebenza ngokugcwele. Olunye udaba veze ukuthi uzobhekana nalo elokusebenzisana nomasipala ikakhulukazi wesifunda iKing Cetshwayo ukubhekana nenkinga yamanzi edlangile kule ndawo. Ama-challenges akhona la kuward 17 okuyikhona khona ngikuthembisa ukuthi ngizozama ukusebenzela mangingakhetheka ngibe ward councillor. I-challenge enye enkulu okuyiyona ehamba phambili eyamanzi. Njengoba sazi ukuthi eNtambanana kunenkinga kakhulu yamanzi. Sizozama ukusebenzisana ne-district ukuthi isize isilekelele ekuthenini ke kuze amanzi ngendlela eyiyona ukuze abantu bangakwazi ukuhlupheka kangako ngendaba yamanzi. Ukhetho lokuchibiyela kulindele ukuthi lisingathwe mhlazi 17 kuzibandlela kulonyaka. Ezindabeni z1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eNtambanana. Umsunguli wemidlalo yelasuka lahlala tournament uThabo Zongo uthi-ke ngale midlalo uhlose ngayo ukuqoqa intsha abafana abasakhulayo engazibandekanyeke nezidakamizwa iphinde-ke ihlonze nethalente. Le midlalo bibanjelwe enkundleni yezemidlalo ye-UVS eMandlankala ngempelasonto. Lena imidlalo yeminyaka yonke yasungulwa eminyakeni edlula ukuze iqoqe intsha yabafana abasakhulayo ngemizamo yokubakhela ikusasa eqhakazile kanye nokusiza abantwana abangenabazali ngezinto ezahlukene. Kule midlalo kuhloswe ngayo ukuvundulula ithalente. Inhloso yami enkulu ukuthi ngolunye usuku mina ngoba ngiyaguga sengimdala bona ngolunye usuku bekwazi ukuba bebe ama-breadwinner emakhaya kubo ngalo leli bhola. La kubade kubonakala ungazi ukuthi into engasile but ngiyazi ngolunye usuku nokubona njengoba befikile nje la usuku lonke bengayendawo bengabe up and down imigwaqo yonke beze groundini bazodlala ibhola bahlale bewadlala ke ama tournament but there's a big difference this one dedlala kulonyaka lo ka6 njengoba idlalo kungconywana nangonyaka odlule. Umsunguli welemidlalo uThabo Zongo unxusa abazali ukuba beyiseka le midlalo ngoba ukholwa ukuthi ihamba ibanga elide ukukhulisa abantwana babo. Uphinde wanxusa ke nanoma ubani ongelulwa isandla
ukuze ixhase lemidlalo isingathweke ngempumelelo omnyaka yonke. Sicela uxhaso ukuthi abantu besisize ngoba nami ngithatha intweni ungabonisisa ungazi ukuthi khona into ekhona cha akukho lutho. Sicela abantu besisize izingane zabo. Lezi ingane nawo amakhokho edlala ngenyawo. Ukudlala ngenyawo kukho healthy. Sicela abazali besupport. Yebo kunzima ukusupport into ongakazi uyibona. Kodwa ngicabanga ukuthi namhlanje ngonyaka ozayo ngicabanga ukuthi izobe ngaphezulu kwalokho. Ngicela abazali besupport izingane zabo. Lena ke imidlalo yaba neminyaka e13. uZungu ukunxuseka amaqembu adlala esigabeni esiphezulu lesi sifundazwe kuba nawe esondele ukuzocinga italente. AmaZulu o-Arrows o-Durban City siyafisa naye iRichards Bay ikhona nje iRichards Bay baba menziwe lapho khona. Siyacela ukuthi ngolunye usuku nisivakashele uma ukuthi nithola ithuba nizobona lo under 9 ukuthi lo under 9 ngolunye usuku iRichards Bay ngekwazi ukuthi ithathe khona la singalandi kude kuzo lezi ingane lezi ezincanyana. Kodwa ngicabanga ukuthi lokho kuncike ekutheni kube neprogram eright. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze-1KZN TV nazi kuyobe kuyizona ebeyihamba phambili osukwini namhlanje. Kumuke abathathu ngenxa yesikhukhula KwaZulu-Natal eyasemathulini iyabathimula bokufika kanti iziyande ezodlamela obulili kwelikaMthaniya. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi lakuleli liu-17.32 emaqhathisweni edola laseMelika, libo-22.67 emaqhathisweni opondwa waseBritain, libo-19.93 emaqhathisweni e-euro, igolide lona u-$4,063.06 i-ounce olungahlozwe wona u-$62.56 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ukujika kwesinqumo sokukhishwa komdlalo wamabhokobhoko uFranco Mostert ngekhadi elibomvu emidlalweni kumsizanga komqeqeshi weqembu lesizwe uRacey Erasmus enhlelweni ngezomdlalo umqoka neIreland. Iqembu lakuleli lizodudulana neIreland emidlalweni obhekwe ngabomvu ozoqala sekusele imizuzu engama-20 ngaphambi kwehora lesishiyagalombili namuhla kusihlwa eAviva Stadium eDublin. Mostert wakhishwa ngekhadi elibomvu ngesikhathi amabhokobhoko enqoba i-Italy ngo-32-14 ngomgqibelo. Nokho-ke lesi sinqumo siphinde-ke saguqula ngemuva kokucutshungulwa kobufakazi lapho kutholakale khona ukuthi-ke kamshayisanga ekhanda umdlali we-Italy. Umdlalo wokugcina walonyaka wamabhokobhoko azowudlala-ke neWales eMillennium Stadium eCardiff ngomgqibelo ozayo. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli ziyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje nenawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nesale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.